Yabona kufike kube yiyo bese kuba uSinotho umfokaNdlovu uhleli lapho uhamba neyimeya. Akangancoba uSinotho useduzane. UmfokaNdlovu unama unamakhosikazi unamakhosikazi amathathu uSinotho umfokaNdlovu uhlala nawo Hillcrest. Nayo le nsizwa ihlala nawo egcekeni elilodwa amakhosikazi amane. Bengalala mfowethu uzokhuluma nenye ingane. Sanibonani. Nibingelelwa yimina ibhaxa lamanweshula noma umuphi umfazi uyayinweshula le ndoda ayinamnikazi. Umachoboza ochoboza intombi ingaphesha komfula ayithuka ivumile ingasivume kanjani. Imbiza kabhayele phehlwa abafazi isibiba sabafazi. Imambe yadla umacele wangabi indaba zalutho. Yadla umayeni kwangabi indaba zalutho. Yadla umakhumalo kwabe indaba zalutho. Yadla umangwabo kwangabi indaba zalutho. Bhasobha makoti welanywa. Le nsizwa namhlanje sizothi hayi khuphuka amacingwane. Sizothi hayi qina amacingwane. Angimangalanga nje mina mangabe ukhozi lenza lento kuye. Ngoba nathi njengothando nesithembu ukhozi lasivala lathi ngeke lisi-interviewe. So ke angimangali malenza lento kumacingwane. Kodwa ngithi kunina le nkosi yamabhinca kukhona into esiyiphekayo nayo nizoyibona izoba inkulu eyamabhinca eyamaskandi nakanjani izoba national asiwona amavaka phela thina siwona amavukane eh sizowashaya amavaka. Ngiyanibonga kakhulu maskandi ngokuthi nifike ninikele ngobuningi benu nize la. Ngithi bhasobha makoti welanywa uphi number 5?